Point number 9. Point number 9, it's about marriage. The one we were talking about is marriage with law, marriage with domestic violence and stuff. But now it's marriage. Kuthiwa sinobaba S Maduma uzoza ngaphambili azokhuluma nabo baba in terms of marriage. Singamshayela izandla seza phambili. Sanibonani. Konje ngandebele namhlalo tshani. Ninjani bobaba? Ngiyaphila. Ngithanda ukubingelela uBishop bonke abakhona endlini, ngibingelela abafundisi nezikhulumi zethu zonke ikhona. Lo okhulumayo lapha phambi kwenu uSiphiwe wakaMaduma, ngisuka eMbalenhle. Ngiyacabanga iMbalenhle abaningi bayazi ngesekhunda. Ngisuka eMbalenhle. Uthe ubaba uDlola maka ngimema namathi ucela ngizoba yisikhulumi sosuku. Ngasho ngathi hayi izwi lifika nala inyawo ezingafikanga khona. Namhlanje ngifikile nami la siyabusa bengizazela ikwahake kule side leli ngiyaqala vele ukufika. Kodwa nami ngithe angifike sizobambisana njengabo baba ngoba kuningi okukhona emshadweni. And esikhathini esiningi njengoba nezikhulumi besezindlulile emazweni ukuthi abobaba man bayagodla abavamsile ke ukukhuluma. Manje into engichazile ke babudlowe ngizwile ngathi la endlini siyakholwa ngathi siyakhonza sonke. Yabona umuntu okhonzayo akasokolisi ngoba umuntu okhonzayo uyakhotha ahamba yozifundela naye makangabuzwa kahle. Angisho ukuthi ngiyababandlulula abangakholwa. Nethi songisho kona ukuthi umsebenzi ubese uhamba kalula ke ngoba uvela umtshele okulotshwe phasi ahambe ayo attest ukuthi vele ngeqiniso kuyibo. Namuhla ke engizoqala ngako engifuna nje ukukusho. Yabona mangisuka eMbalenhle ekseni namuhla ngidlule esitolo isinkwa nethu brotha ngithi ngihamba ngiyothenga isinkwa ke angiko sidla lesinkwa njalo kodwa ngiyosithenga isinkwa mangisithenga ngisithengela ukuthi mina mangizala ekhaya nabo leMbalenhle ngibashiye badlile. And angikwenzi lokho ngoba mhlambe ngibathanda kakhulu labantwana or ngoba mhlambe silele kahle noma wabo. Kodwa ngiyenza leyo nto ngoba njengendoda umsebenzi wami ukondla umndeni wami. So ngifuna singasuki emsebenzini kufanele siyenze njengamadoda. Ukuvikela umsebenzi wendoda. Ukuprovide umsebenzi wendoda. And khona into engiyithandile eshiwo uSayitsheni ndakhuluma ngama emotions. Wathi ungavumi ukulawulwa ama emotions wakho mawenza izinto. Okusho kona ukuthi awondli ngoba ujabulile. Awondli ngoba unelisekile kodwa wondla ngoba kuumsebenzi wakho okunakekela ikhaya. Amen. Amen. Nezwi lana kuZaga 18 chapter 18 verse 22 ithi he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. La kuZaga bathi othola unkosikazi uthola into enhle and uthola ukubusiseka kuNkulunkulu. Okusho kona ukuthi indoda shothi ngokweqiniso akufuneki iphili iyodwa. Ngoba uma iphila iyodwa ngisho ukuthi umusa yiwutholi. Izowuthola kodwa uhambe bekhona la ongafinyeleli khona njengoba futhi ngizokhotha uSayitsheni athi igaba ziyintatha ngithi. Wabala isokana, wabala ubaba, wabala iqhegu. Awukwazi ukuyijumpa ke lezigaba. Lezo zibusiso zihamba ngezigaba nangendlela ofuna uzilandele ngazo. So kuthiwa othola unkosikazi obtains favor from the Lord. Sichubeke kanjalo. Okusho kona ukuthi ukuphumelela kwethu kuncike kakhulu kulamakhosikazi esiwathathayo. Ngicela ukubuza baba amakhosikazi kaSindebele yini? Right. Okusho kona ukuthi ukuphumelela kwethu kuncike kakhulu kulamakhosikazi esizowathatha sizohlala nawo. Ngoba
uma uthola unkosikazi uthola umhawu kuNkulunkulu indlela zakho ziyavuleka. Sibuye singakhohlwa ukuthi uma usuthethe umthethe kangithi unkosikazi akusi yiwo wonke umuntu ngiyibeke kanjani ngiyihloniphise. Angifuni amagama ayiswana, ngifuna nje ngithi othole unkosikazi oqotho ngoba kuyenzeka ukuthi athe phela kanti ugejile, uyayibona ya wena uthi uthethe wena kanti ushaya iqeleni. Then lapho ke leyibusise ezikhuluma ngazo zizokugeja nazo ngoba ugejile kwawena, uyayibona. So ngizanayo kahle and mhlawumbe omunye la kubo baba ngabuza ukuthi mawuthi othethe unkosikazi oqotho ukhuluma ngomuntu onjani. Ngifuna futhi uyochecka Izakha u31 uchapter 31 uqale lapha ku11 ithi umuntu wesifazane omesabayo uNkulunkulu onakekela indlu yowakwakhe shuthi ozonakekela umuzi wakho. Iphinde futhi uthi olungileyo okhuluma amazi okuhlakanipha nothembekile. Uyabona ke angikubalanga konke kodwa ngenze isummary yaloko engikubone kubalekile. Shuthi uma uzothi uthola unkosikazi oqotho uyamethemba, uthembekile, umuntu omesabayo uNkulunkulu. And umuntu osaba uNkulunkulu kunezinto angazenzi, hayi ngoba angazenzi ngoba engefuni, ngoba esaba ukudumaza uNkulunkulu. Nginokuthi mangikhuluma nabantu engilingana nabo ngithi unzima or uyingozi umfana ongasabi umuntu, ngoba noma ufuna ukumkhuza akekho umuntu ozomthusela ngaye. Yabona mina mangiganga bekuthiwa mabathi sotshela ubaba wakho bengiqonda ngingene emthethweni ngoba ngiyazi ukuthi uyokhala inkalvasi. Manje umuntu ongamsabi ubaba wakhe noma ungathi ngiyomtshela ubaba wakho uyothi uyongenzani uzoqhubeka nalento leyo. Yingakho ngithi usuke ubusisekile uma uthola unkosikazi omesabayo uNkulunkulu ngoba kunezinto angeke aze azenze, hayi ngoba enzela wena kodwa ngoba uyazi ukuthi kuphambana nokuhamba kokuya enkosini. Amen. Bonke ngiphinde futhi ngiqhubeke ngikhothe kakhulu amavesi ngathi bengazi ukuthi ngiyaphi. Ngikhothe kakhulu amavesi njengoba ngishilo. Ngifuna futhi sambe siye kuPeter oqala uchapter 3 iverse ngu7 ithi husbands live with your wives in an understanding way, showing honor to the women as the weaker vessel, since they are your heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. Okusho kona ukuthi abantu besilisa kufuna abanakekela amakhosikazi wabo ukuze imithandazo yabo ingavimbeki. Uthe uSayijeni indoda inhloko yekhaya washo ukuthi emshadweni siyalingana, umama uba umzimba. Ngakho ke siyadingana ukuze umsebenzi uhambisane futhi sikhona ukubambisana. Kodwa ke uma ungaphathi kahle lo mama ukhumbula ukuthi kwesinye isikhathi abakhulumi babamba ngenhliziyo. Uyayibona? So uya-apply lapho, uyafuna lapha emafemini ukuba yinduna kodwa into ivimbela endlini. Kukhona ongakwenzi kahle. Uyabona lo mama ukuthi lento yakho mayingalunga uzokonakala ukudlula lendlela ongayo. Ngakho ke uma unakekela unkosikazi wakho la endlini neindlela zakho zibamhlophe. Mina ngithanda ukuthi umkhuleko wami uyezwakala kodwa wakankosikazi uzwakala kathathu ngoba yena ukhuluma on my behalf, ukhulekela akufisela mina ngithi ngazikhulekela ngisuke ngiziphakamise ngiqela okukhulu, kodwa yena uma ekhulekela wena umkhuleko izwakala kalula. Baba sihamba nabo. Amen ukhona. Amen. Yabonga sichubekeni. Njoba bengisho ukuthi
abantu besilisa kufuna banakekela amakhasikazi abo ukuze imithandazo yabo ingazokuvinjwa futhi babusiseke ngokwempilo. Ngiyaqhubeka-ke. Indoda asithi ubaba ekhaya ufuna aphathe umuzi wayo ngobuhlakani. Sayitshenzwe gcise ngishaya ngoba solo ngizomkhotha. Uthi uma yena ekhula i-role kababa ibikade short, which is i-majority yeingane ezikhula kule insuku lezo are suffering from the same problem. And ukuthi lento leyo ibabambe akuyona inkinga. Inkinga ukuthi njengoba sibaliza igaba si expect ukuthi bayihambe zoyintathu kodwa abanayo i-guidance yokuhamba leyo ndlela leyo. Uyaba-ke isokane, uyaphuma ebusokaneni usungena ekubeni yindoda. Ubudoda lobu ozobenza emagcekeni lapha ekuthiwa kusekhaya khona uzosuke ubuthathephi ngoba bushodile kuwe. So kithi thina esikhona ngifuna siqinise kakhulu ukuthi ezimpilweni zeingane uhlala nayo awuhlali nayo kodwa yiba ubaba okhona. Ukuba khona akakusho imali kule insuku zamanje ke ngisho ngeza everyday mawungaphethanga iDenon uma wengane ngavelale nje ukuthi ubone umntwana thi uhlale la kodwa ulengisa izandla yayibona. Kodwa mina engikushoyo ukuthi ukuba khona kwakho kwenza umehluko. Ingako ubaba oqotho ngisho bamalela ukuthi ingane ayibone. Umthola ehlola ngefence ayibiza athi hey ingoba unentshisakalo yokuba sempilweni yengane. Ngicela ke singalahlekelwa intshisakalo yokuba khona empilweni zabantwana. Ngoba ezubaba inkulu indima efuna sidlale. Konakala kwezinto khalwa ngobaba. Ukulunga kwezinto umama bengikhulekele. So ufuna nathi siqinisa amandla kuloko esikhona kuko ukubuka kuko njengabo baba. Amen. Ningalali. Sambeni kahle ningalali. Ngiqhubeke lapho ke. Khona isibonelo bengifuna ukusenza. Umzekelo wami uthi kulo lonke lokishi engengaya kulo even lele ngihlala kulo kuyenzeka kube nendodakazi kaMahlangu ithandane nomfana kaMaduma. Lo mfana kaMaduma lo kuyabonakala ukuthi impilo imile ayindawo. And bonke abantu bayabona ukuthi lo mfana lo lentombazane ayimfanele ngoba akukho kuhle kwenzakala ngempilo yakhe. Kodwa lo mfana ngoba uyinhloko kule relationship wenza lentombazane ibone lezinto ezifisayo ingasuki eceleni kwakhe. Ihamba iminyaka solo sithi lentombazane idlala ngesikhathi. Bakhona abafana awubuke walapha kaMthembu uceda isikolo sekayasebenza solo lo impilo imile. Lokho kuchaza kona ukuthi uma unobuholi obuqotho nathi singayibamba umshado yethu. Ngoba into engiyibonile esikhathini esiningi abomama abangaliswa ukuthi izinto azilungu. Abomama babangiliswa ukuthi abobaba abaholi ngendlela efanele. Ubaba naye akazi noma uyafuna ukwakha. Ubaba naye akazi noma ifence njobe iwile uzoyivusa. Ubaba noma kungaphuma inyoka kulotshani kuyayifanela kuye. As long as yena yile wabuya wabuka iTV wafunda iphepha. Ngakho ke nathi ufuna sizilungise thina. Ngoba inkinga eziningi ziqala kithi. Yabona uma uzoattend izinto ezifana njengabo counseling before bazokubuza izinkinga zakho